khona ngilindile njalo wemfundisi uSimelane Bishop angikurecognize nje baba noma ingane ingakafiki ke uBabe Sodumo bengicela ukumrecognize ubaba wakhe ngicela usukume baba kaBabes Chari idari wabuye se angazula awu siyabonga ndoda kaSomandla sibonga ukuzizalela ingane yasijabulisa ingane bazalwane ayibonge Nkosi ingane yomfundisi le anoyibuka nihloniphe ingane yomfundisi ayibonge Nkosi hey mfundisi uyashaya uBabe Sodumo ngathi mangibona okokuqala ngathi hayibo la ngane ngathi ngiyayazi hawu ingane kaBishop ayashaya baba ayashaya ngesikhathi esafika ke ngaye ngathi kumzibaziba ngoba uBabe Sodumo ngathi ukuziba ngane dengeza ukuthi ingane yakho hayi ngathi bafana download le DVD ngiyayifuna manje. Bless you, man of God.